Yo, Thixo izwa. Nkosizwa imkhuleko yethu nokukhala kwethu akusale sekukhuphuka kufika kuwe. Sisho kanjalo namhlanje icelo zabalaleli mawuzwa namhlanje kungathi abaningi bakhala ngokungazwani emakhaya. Abaningi bakhala ngokungakhulumisani ngenhlakanhlaka. Nkosi siyabubula siyakhala ukuthi lesi sihlava semndeni yokuhlukahlukana yokublamana yokukhombana yokunukana waphumelela nje oyedwa usethakathile usethwele usecindezele abanye bese kuzoba inkinga yokungasebenzi. Siyakhala Jehova ukuthi guqula ucabanga kwabantwana bakho babona amathuba kuzo zonke izinto abahlangana nazo empilweni ngoba kuyacaca ukuthi imisebenzi ayikho. Kumele kube khona indlela yokuziphilisa bakwazi ukuziphilisa bona. Bese siyaphinda siyakhala ngalolu uphuzo olidakayo. Oh, bakhala abazali, bakhala abantu abadala ngotshwala, kuphuza abantu abadala, kuphuza abancane, kuphuza abanezingane, kuphuza omama abanabantwana baqede bashiya abantwana. Siyakhala. Yingakho ke mina nawe ngalesi sikhathi sesithi sethule baba imthwalo sesinyukela ishilo. Ngalesi sikhathi namhlanje nginenjabulo enkulu yokuthi njoba sinyukela ishilo sethula imthwalo angingedwa e-studio kodwa usekhona umama umfundisi uBongi Khuzwayo okuyena ozosisiza namhlanje. uNkulunkulu ugcobe yena ukuthi athwale inkinga zethu, athwale izicelo zethu, azilethe altare lika Jehova. Mfundisi wami mama uKhuzwayo ngiyakubingelela ekseni, ngiyabonga ukuthi khona namhlanje siyakwamukela ishilo. Amen. Sawubona mama. Amen. Njengoba uzwa nje icelo zabalaleli ziningi kade uhleli la e-studio ulalele sinikina amakhanda nawe ukuthi Nkosi kwaze kwanzima kwisikhathi esiphila kusona. Sibona nesihlava abantu kancane umuntu usethi nje angazi ngenzeni ngcono ngiyibulale ngicabanga ukuyibulala. Sikhuza nalowo moya. Hlanganisa mawu qoqe konke usisele kona kuJehova ngoba siyazi ukuthi impendulo isezwini lakhe. Amen. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha mongcwele ekseni sikhuphukela entabeni yaseshilo. uNkulunkulu wethu nguNkulunkulu wena wedwa. Igama lakho baba napha abantwana bakho Nkosi uthezwini lakho icelo zethu mazazeke kuwe ngemthandazo yethu namhlanje ekseni. uNkulunkulu wami siza kuwe moya ongcwele nayi imndeni uNkulunkulu iyakhala Jehova ayikhali kithi kodwa ikhala kuwe ngoba wena uNkulunkulu olithemba lethu ngoba wena baba osithwalelayo ekseni Jehova. Sithi ngenelela emakhaya Jehova kumkabene uNkulunkulu wethu imndeni yakwebhana uNkulunkulu wethu alukho uzwano alukho ubumbano uNkulunkulu wethu nabantwana bayakhala uNkulunkulu abantwana bakho uNkulunkulu bakhala ngabantwana baba bacwilile ophuze nodakayo uNkulunkulu wami ekseni
empilweni zethu wena unguJehova ongamlahlo wakho uNkulunkulu phakama nasekuseni egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha baba sikunikeza udumo amen. Hallelujah, hallelujah. Sikunikeza udumo baba. Siyabonga ekseni sawezwa amazwi kwakhona into engathi yasuka emahlombe ethu. Siyabonga mama Khuzwayo sinyukela ishilo ngempela asingene kulelizwi uNkulunkulu athe namhlanje ukuphathisa lona ukuthi uzoqinisa abantwana bakhe uzosiza ukuthi imithwalo siyithwele sizwe ukuthi asiyithwelele thina sodwa asingene ezwini likaNkulunkulu mama Khuzwayo. Hallelujah. Ngithatha leli thuba ngiyabingelela kubalaleli emakhaya once again ngiphinde ngibingelele kuwena mama wami egameni lika Jesu neteam yonke khona. Amen. Izwi namhlanje lizotholakala lapha encwadini ngokukaMateyu chapter 2 uverse nje u13 lizoba linye ivesi esizolifunda. Hallelujah. Isihloko sami sithi baleka nomntwana. Ekseni ngizothi lapho ekhaya mlaleli ngithi nje baleka nomntwana ekseni. Hallelujah. Ekseni njena ngizothi nje kuwe nakekela umntwana. Hallelujah. Ekseni ngithi kuwe ayiningi into lwiselwa yona. Ekseni ngithi kuwe ayiningi into ohlushelwa yona. Ekseni ngithi kuwe lehlupheko bhekene naye ayikho ngawe kodwa ingomntwana bekufanele ukuthi namhlanje ubaleke naye. Namhlanje ngizothi baleka nomntwana ake sifunde lapha yakuMateyu. Hallelujah. Mateyu wesibili. Yes. Ivesi lika 13. Hallelujah. Amen. Kufundeka kanje. Sezimukile bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuJehova ngephupho. Amen. Sezimukile bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuJosefa ngephupho ithi vuka uthabathe umntwana nonina ubalekele eGibhithe uhlale khona ngize ngikutshele ngokuba uHerodi uza kumfuna umntwana ukuba ambhubhise. Hallelujah. Bese ithi iversion yesingisi ngokuba uHerodi uzamfuna umntwana ukuba mbulale. Amen. Hallelujah. Ngizothi nje ekseni lapho ekhaya wena nje i1 into engifuna ukuthi uyenze esimene obhekene naso ezimpini odlula kuzo kubuthaka ukubona ayikho ngawe lento ingomntwana. So thini i1 into ebekufanele ukuthi siyenze ukubaleka nomntwana noma ukuvikela umntwana. Isithake uma ngabe sizocrush umntwana sisebenzisi mamuzanele umuntu okude. Hallelujah. Bathi abalalele emakhaya sinenkinga emndenini. Hallelujah. Inkinga uSathane mayifuna ukucrush umntwana. Inkinga uSathane mayifuna ukudestroya. Isitha masifuna ukumosha sisebenzisa umndeni. Kungakho kulesi sikhathi esisona imndeni ayizwani, imndeni iyadonsana, imndeni iyaxabana. Hallelujah. Isitha sizongena ngemndeni. Imndeni emakhaya sidinga ukuba newisdom, sidinga ukuba nobuhlakani. Uthi mawusuzwile ukuthi ubani uyakuthakatha ungayithathi leyo nto uhambe nayo. Ungamdinelwa lo muntu esekuthiweni uyamthakatha. Wena kwakho ukubaleka nomntwana ukuze khona kuzobalekeka nomntwana. Udinga iwisdom. Usuzwile manje ukuthi ubaba omdala uyakuthakatha. Awuzukumzonda ubaba omdala, awuzukumconfront ubaba omdala. Uthi uJesu mayilenge esiphambanweni baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Sewuzwile manje ukuthi uyathakathwa. Sewuzwile manje ukuthi uhletshiwe. Sewuzwile manje ukuthi upartner wakho uthandana nobani. Wena yana khoneni lakho, wena yana endaweni yaseshilo bese ufika ubikela uNkulunkulu, bese ufika utshela uNkulunkulu ukuthi sengizwile baba kodwa uthezwini lakho asikho isikhali esibekelwe sona esiyophumelela kodwa uthezwini lakho Nkosi sibathethelela noma besengithakathile noma besentshontshile noma besengihlebile baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Hallelujah. La sifunda khona sithola inkosi uHerodi iyona le efuna ukubulala umntwana. Uma ngabe ifuna ukubulala umntwana ayimbulali nje umntwana othi naye kodwa ibulala umntwana ngoba kunento azoyenza. Lithi iBhayibheli uJesu uzile uze kwabaphilayo ukube babe nokuphila babe nakho ukuchichima. Manje inkinga kaHerodi
naye sitha simelene nalempilo ebekufanele ukuba sibe nayo bese sinayo bese iyachichima manje for lempilo ukuthi izochichima besidinga lo mntwana ukuthi akabe protected ukuthi akabe covered ukuba kafihleke ukuba simvikele ukuba simkhoselise ekseni ngizothi kuwe baleka nomntwana ngoba inkosi uHerod ifuna ukumbulala lithi iBhayibheli uma uzofunda ku-Exodus chapter 1 uFaro wake wakhipha an instruction wathi akubulawa amadodana wonke azozalwa. Oh hallelujah, oh Jesus, oh hallelujah. Manje inkinga kaFaro umelene namadodana ngoba uyazi ukuthi umsindisi usendodaneni ngoba uyazi ukuthi for ikhaya lakho ukuze khona lizoma indodana yakhe izolmisa manje ukhipha instruction Sahufa madodana kushantala basaya akushantala basaya manje uthi akubulawa amadodana lithi iBhayibheli ukhulume nabantu abarong uFaro olabashathaya ukhulume nababelethisi abesaba uNkulunkulu ukhulume nabantu abesaba uNkulunkulu ngoba noHerod imessage wayiphathisa izazi sangalazi icebo likaHerod kodwa uNkulunkulu ubonakala efika kuzona ngephupho uthi ningabe nisabuyele emuva ngaleya ndlela ngoba uHerod ufuna ukumbulala umntwana manje uFaro ukhuluma nabantu abaziyena manje uSathane uthinte abantu abaziyena ekseni ubudinga ukubheka abantu aba-around you ukuthi bayamazi yini yena ekseni ubudinga ukubheka abantu ohamba naye ukuthi bayamazi yini yena ekseni ngithi baleka nomntwana ukuze khona umntwana azoprotecteka ukuze khona umntwana azovikeleka. You need to search your surroundings. Bheka nabantu ohamba nabo buka abangani bakho sithi isintu uhlobo lodwa lwenyoni lundiza ngandawonye lithi iBhayibheli ubusisi umuntu ongahambi ngezaluleko zabantu ongahlala endleleni yezono nabakolothayo manje ekseni ngizothi kuwe awubheka uhlobo lwabantu ohlala nabo. Oh hallelujah, oh hallelujah. Manje lithi iBhayibheli mamzanele lapha encwadini yamakhosi there was those two women lithi babe yifebe babehlala endlini eyi1 labesifazane abayifebe babe uhlobo olufanayo behlala endlini eyi1 manje ikhona inkinga esibhekene nayo kumele ubheke uhlobo lwabantu ohamba nalo uthi mawusulubheka ulibhekisise ukuthi lufana ngempela yini nawe bengenzeka mhlawumbe abangani bakho baya imitate ukufana nawe bengenzeka mhlawumbe labo hleka nabo bayazenzisa sibona ngani ukuthi lo munye wesifazane wayezenzisa lithi izwi bazala bobabili bahlala endlini eyi1 lo oyedwa walala phezu komntwana wakhe wayeseyavuka uqilela lo omunye usentshontsha umntwana wakhe manje inkinga ubecabanga ukuthi uyafana naye manje inkinga yakho uhamba nabantu ayitshela ukuthi bayafana nawe kanti abafani nawe kanti bayak-imitate kanti bazama ukuzenza wena i1 into ayidingayo ekseni i1 into ayidingayo empilweni yakhe ekseni sengizovala mawuzanele kodwa ngizothi kumuntu ekhaya hlala uhlobo labazalwane ohamba nami hlala uhlelo lwabangani ohamba nabo hlala uhlobo lwabantu ophila nabo uma umuntu zikhona izinto uNkulunkulu akubonisa zona ngabantu ohamba nawo ukuthi laba kusibona obohambo lwakho ungabi namahloni mabekurejecta ungabi namahloni ukuphuma kubona ungabi namahloni ngokuhlehla ngoba lenkumba yabangani onayo ngeke ikusize ngoba lezi indaba enihlalelayo ngeke zikusize kodwa ubudinga ukuvikela umntwana kodwa ubudinga ukubaleka nomntwana kodwa ubudinga uNkulunkulu esimeni sakho kodwa ubudinga ukuhlala kuye ungahambi nabantu abangathandazi hlala nohlobo lwabantu olukhulekayo hlala nohlobo lwabantu olusaba uNkulunkulu hamba nohlobo lwabantu olufuna yena kusizana ukuzuziswe bese ulahlekelwa ukuphila kusizana ukuzuza inkumba
omunye uzothi amfundisi nami ngashayeka kodwa mina ngashaya kothandweni kuyenzeka ungene nomuntu othandweni oyitshela ukuthi uluhlobo lwakho kanti usuka komumbi uzobulala umntwana usathana usebona ikusasa lakho ukuze khona bezodestroya ukubonile ukuthi uqinile wabona ubuthaka bakho wena vikela umntwana wena baleka umntwana akusiyena wonke umuntu osethuze kwakho ozokusiza ukubaleka nomntwana ekseni ngisho njalo mulaleli lapha ekhaya ngithi kusizana ukuzuzizwe ulahlekelwe ukuphila baleka nomntwana qaphela ukwenza zonke izimiso uJehova uNkulunkulu wakhe akuyale ngazo egameni nasegazini lika Jesu Kristu waseNazaretha. I give you God glory. Amen. Baleka nomntwana, baleka nephupho lakho, baleka nomntwana. Uthi mama sibaleke nomntwana, uthi simfihle umntwana, size simfihle ngisho kubantu abaseduze kwethu. Sibaleke nomntwana, singavumi ukuthi isitha sihluthe umntwana. Siyabonga kakhulu, siyawabonga nanka amazwi ekseni. Baleka nomntwana, baleka nephupho lakho, baleka nalento uJehova ayibeke kuwena. Ungavumi ukuthi isitha siyihluthe noma ikanjani. Mama uBongi Khuzwayo, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe sithandwa. Sicela nje usalusitshela ukuthi uma kukhona abantu abafisayo ukukumema kumbe abathi ngimthandile lo mama ngiyafisa ngelinye ilanga ukukhuleka kanye naye, bangakuthola kanjani ma? Amen. Inamba engitholakala kuyona yama calls 071 685 3439. Ngitholakala kuma calls, ngitholakala na ku WhatsApp. Asiphinde ma? 071 685 3439. 3439 ibandla okhonza kulona likuphi, nikhonza nini? Ibandla engikhonza kulona ise Kingdom Healing Center. Ikhona ibranch la eThekwini endaweni yase Chesterville, sikhonzela eNgwenya Primary School, bese kuthi endaweni yakaMaphumulo silapha yakaMaphumulo ngaNtomhlunina ngasevukile, sikhonzela khona nje mawufika estopini kaShozi ngena ngo right uyalibona itende limhlophe. Isikhathi esingena ngaso every Sunday singena ngo10 ekseni. Ngo10 nje ekseni niyangena zonke izinsuku. Every Sunday. Amen. Now siyabonga kakhulu. Inombolo ke ithi 071 685 3439. Ngiyayiphinda mama ngoba ngiyazi bazobe sebengi-inbox abengibuza leya number. Balani bafowethu, balani 071 685 3439. Siyabonga kakhulu ma, uNkulunkulu asigcinele wena, akubusise, akwandisele nasebandleni nikhonze kahle. Isandla sika Jehova sibe phezukweni. Thank you. Amen. Amen. Amen.